Nginamukela uKhanyisani TV, igama uMkhulukazi Mulo. Uma umusha i-channel ngecela subscribe khona uzothola ama-video ngesikhathi siwakhiqiza. Alright. Ngake ngabona sengithola imibuzo eminingi engaqondene nemimoya, kodwa ngiyabona khona abantu abafisa ukucaciseleka kwezinye izinto abasanda kufika kule simo lesi selo yebo semimoya. Alright. Khona ngibuza ukuthi nemkhulu, ngoba phela uJesu wasifela, yini ndaba izangoma ney'nyanga nathi abantu abamnyama fanele sihlabe, ngoba phela kuthiwa yena uyena usahlatshwa njengemvu yokugcina. Cha, ngifuna ukuchaza something. UJesu kokuqala ngaphambi ukuthi abethelwe wenza into ethiwa i-Holy Communion. Wathi hlephula le sinkwa siyisimilitude yomzimba wami, leli wayini limele igazi lami, nikwenze lokhu njalo. Uyangizwa? Manje mawukhumbula kahle, wathi u-Adam no-Eva begangile noma benze iphutha noma bephula umthetho kaNkulunkulu, into yokuqala bayenze bazama ukucasha bazifihla ngamahlamvu. Wathi uNkulunkulu, Adamu ulaphi? Hhayi ngoba engamboni, wayefuna ukubona ukuthi uneqiniso yini. Nahlangene ngikhuluma ukuthi kubalulekile ukuthembeka. Wathi ngila, wathi meveza wabona ukuthi nozifihle ngamahlamvu. Wathi uNkulunkulu cha, akwenziwa kanjalo, kwenziwa kanje. Wathatha isilwane, imvu noma isikabhu lesi asithatha, wasibulala, wabanika isikhumba gqoke. Ngamanye amazwi uNkulunkulu into yokuqala waba i-designer yey'ngubo, kodwa wachitha igazi. Lelo gazi elichithile, leso sikabhu noma leyo mbuzi eyayimele uJesu, ukuthi phela he was not made manifest. Elimele uJesu, the blood of the lamb, ukuthi kuphele kuvaleke umkhokha noma isono sibe senzile. Wabagqokisa leso sikhumba ngoba babesebazi ukuy'bona banqunu. Babelaphaya sebekwazi ukuthi babone banqunu sebeqeda ukudla i-aphula lapha engadini. Bazifihla ngamahlamvu, bathi hhayi nginigqokise ngamahlamvu azobuna. So wabulala-ke isilwane. So ukubulala kwesilwane kuqala lapho uma ufuna ukuqeda izono, sikopela uNkulunkulu, asikopele uSathane. Angazi nithathaphi ukuhlaba kwaSathane. uNkulunkulu wahlaba and akagcinanga lapho ukuhlaba, waze wahamba wathi Abraham, nyamaza u-Abraham lo 2 babokholo, abanye benyacula, Abraham's blessings are mine, Abraham's blessings are wami. Umbuzo wami-ke nje manje ngicwele leyo ngubo, what about his curses? Are they yours too? Okay, u-Abraham uNkulunkulu ethe kuyena, hamba uyohlaba indodana yakho njengomnikelo, uyibulale, ukhombise ukuthi uyangithanda, efuna ukuthesta ukholo lakhe. Le nto ezokwenziwa yidlozi noma abantu abadala noma isithunywa noma inzuzo uma ifika kuwena ukuthi izokuthesta, noma mhlawumbe hhayi ngaleyo ndlela kodwa izokuthesta. Wathi uma efika lapha u-Abraham entabeni esizobulala ingane yakhe ayihlabele uNkulunkulu, wamnika imvu. uNkulunkulu akaze ayeke ukuhlaba, akaze futhi athi singahlabi. Phela wathi singakhothami kwabanye uNkulunkulu. Azange sisho uma sihlaba sikhothamele abanye uNkulunkulu. Suke sivala imikhokha, ngamanye amazwi senze ethongo noma sigeza ukungcola ngoba lo sikufunde kuNkulunkulu. So manje uma ufika kule nto yamathongo uphuma kakhulu eBhayibhelini ongalifundisisanga kahle, kuya-understand-eka ukuthi indaba uhamba ukugxeka. So ngiyathemba ukuthi lokuletha ukukhanya ukuthi ukuhlaba kusukaphi. Niyangizwa? Kujulile, kugcwele iy'ngane ey'ningi into emayelana nokuhlaba nokuthi kusuke kuhlatshwa makunjani. Okay, ngoba uma kade kungabalulekile wazi wanikela nangendodana yakho uNkulunkulu ngoba esebona u-Abraham ekwenza. Phela ukhumbule ukuthi akuyena uNkulunkulu anikela indodana yakhe kuqala, kwaku-Abraham. Kwathatha uNkulunkulu ukuthi abone umuntu enikela ngendodana yakhe ukuthi naye anikele ngoJesu, ahlatshwe njengomnikelo. Okay, yingakho phela ethi do not remove the ancient landmark which your forefathers have set. Musukususa i-foundation eyabekwa okhokho bakho. Ngamanye amazwi uJesu azange ngize ukuzocisha okubhaliwe. I did not come to remove, but I've come to add, ukuthi ngizo-eda. So indlela okwenza ngayo izinto kuqala azange ngisho uzozisusa, uthe uzo-eda uJesu. Okay, which means the Old Testament ne-New Testament kufanele ibambisane, sinxele nokudla. Ngamanye amazwi ukuhlaba kusuka lapho ey'ngane zamathongo,
nini enibasha enisuka esontweni nizongena kule simo sabantu abadala kusuke kungahlatshelwa amadimoni. uNkulunkulu wahlaba isilwane embathisa u-Eve no-Eva kwachitheka igazi. Leso silwane sasimele uphawu laJesu. Njengoba u-Elijah ehleli kwaqhamuka umuntu eDamascus ene-leprosi egula, wathi ngicela ungithandazele njengoba sonke sazi amaprofethi akuqala engakwazi ukulapha, okay, ayezwa uNkulunkulu direct kodwa engalaphi. Ngobani? uJesu engakafiki, not made manifest. Wesefikile kodwa no made manifest. Ngichaza ukuthini? Wathi u-Elijah mawufuna ukuphila ngena e-River Jordan khona uzophila. Wathi mengena e-River Jordan waphila kwaphela ukugula. I-leprosi ilesifo sokubola, uqasaka ama-limbs, uqasaka imino. Wathi engena waphila lapho. Indaba ephila ngoba kulewo manzi e-River Jordan kwakhona uJesu, kodwa uJesu engakafiki, not made manifest, kodwa umoya wakho ulapho. Even nalapha emkhumbini, come to me and all shall be saved. Kumkhumbi, lowo mkhumbi waNoah wawumele uJesu, ingakho engakholakali, so you can be saved. Ingakho uJesu yena wozani kumina so you can be saved. Those two areas kwakuwuJesu, he was not made manifest. Even esilwane sasibulawa uNkulunkulu uqosa u-Adam no-Eva kwakuwuJesu. Ukugeza lesono asebesenzile nobunqunu babo abasebebona kwangafanele babone, wathi yabakhavarisha. Ngiyabonga, cha, ngisayiyona inyanga. Amakhosi amakhulu.